uze la. Watshela wena ukuthi wangishiya. Watshela wena ukuthi wangishiya. Awukho umenzi wehlisa. Watshela wena ukuthi wangishiya. Hlisa umoya. Ngeke undenze lutho. Ngeke undenze into. Ngeke ngikwenze lutho makonze njani? Woza la wena. Yes. Ngeke ngikwenze lutho makonze njani? Ngeke undenze into nje. Ngoba indoda eyami. Woza la phela. Woza. Ungubani wena? Unje. Unje. Woza phela mina. Unje uceba wena ungayeki unganeki indoda yami. Unje. Yena ubona ukuthi ungcono ngaye wena. Ungcono ngani? Ngingcono kabi mina ngawe. Ngani sisi? Ngingcono kabi. Uzibona ungcono ngani? Wena unje. Uzocela Yini wena? Ikhonto afuna ikanzi. Ikhonto ngizoyenza ikhonto. Ntombi ngangomba ngakunyisa sana lo. Ngeke uzungilokothe. Ngakunyisa. Ngeke uzungilokothe. Hayi ndakunyisa plus nobhedo bakho. Ungangiqheli kake. Ngiyalibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Madlezulu. So-ke njengoba sinesihambeli namhlanje nakanjani ikhona lento angasayiboni kahle kwi-relationship yakhe no-person wakhe kodwa ke uzosichazela kamanzi ukuthi ingabe ube kwayilinda ekhaya namhlanje. Sobala kunjani? Yebo so. Alright. Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama nesibongo nikho le ndawo la usokhona. Igama nguzama ngwakhumalo. Ngisuka kwaMashu kodwa ngokuzalwa ke ngizalwa eShowe. eShowe ikhulela eShowe. Ngikhulela eShowe. Oh, alright. So ke ngicela ungichazele kabanzi ngobudlelwane bakho nomuntu wakho uqale nini kumuphi unyaka and nahlanganele endaweni ekanjani? Ubudlelwane bami nomuntu wami sahlangana endaweni yasemakhaya sizingane sakhelene nje. So sahlangana esikoleni kahle kahle. High school. Yebo. Okay. Sathandana ke lapho masithandana ke sathandana kwaze kwavela nomntwana. Oh, alright. Sathandana ngo-2018. Umntwana saba naye ngo-2022. 2022. Yeah. Oh, alright. Mhlambe ke ekhaya mebethola nje ukuthi bazozela umzukulu. Yonke nje leyo nto mhlambe abaxakazisanga abakustressanga noma bavele babuza nje kahle ukuthi ubani ubaba womntwana and imfanelo zabo bazoyithola kanjani nini kuzokwenzakalani enye. Angifuni uqamba manga kwaba nenkinga ikakhulukazi nje kubaba wami. Okay. Ubaba impela. Ubaba uKhumalo. Yebo hayi. Okay. Wayenenkinga yena ngoba wazathatha isinqumo sokuthi nje impela kumele ngihambe ngiyohlala lapho kwaMfana yebo nani ngize ngibuye sekhokhiwe indaba zeyinhlawulo yonke lonto leyo kodwa ke ngoNkulunkulu kumama ke wakwazi ukuthi ke alawule ulaka lwakhe nakuba ngisahlele ekhaya ngisakhona. Okay. Mhlambe ke uke waze nje wazovela kahle wazoletha imfanelo zasekhaya akhokha wageza umuzi njengoba nje amaZulu ajwayele ukwenza. Noma engakwenzanga konke kodwa khona ngizosho ukuthi uqala kwakhe emva kokuthi ezinkulumo zikaBaba waqala ke waba umuntu ozovela bakubiza ngokuvuma icala into kanjalo yebo. Waseke selandela ke ngakho ukuthi ezohlawula umntwana wagcina lapho ke akaqhubeki. Akaza khuluma amalobolo. Hayi akaza khuluma. And nina ne-right kwi-relationship yenu? Yebo si-right konke kuhamba. Okay. So yini uyisolile noma uyibonile noma ozwe ngabantu ukuthi okay ngazi ukuthi ubhuti wabantu sematasa ukhona into ayenza kodwa busy naye kulamalanga uboneni uzweni kwenzekeni? Engikuzwile ngakuzwa ngomunye wabafundi esifunda naye. Ethi umbonile nentombazane and indlela wababona ngayo babebonakalisa nje ukuthi hayimpela bayathandana yebo. Kodwa lokho ke angizange ngikuthathele phezulu ngoba kwakuyinto naye abukho ufakazi waqhamuka nabo obaphathe ukuthi ngingathi mangikhuluma nomuntu wami mhlambe ngithi nakho ufakazi yebo ngase ngithi hayi ake ngingayithatheli phezulu lento le until mina ngize ngikwazi ukuthi ngiqhamuke nofakazi ngikhuluma into ephathekayo. Ish. Mhlambe ke uke wahlala nje naye phansi wabonisa ukuthi ikhona into osuyizwile noma ikhona into oyibonile
noma ikhona into oyisolayo, waba nje nesineke sokuhlala naye phansi njengomuntu wakho, uhlanze okusenhliziyweni. Mhlambe uzame ukuthola indlela yokuthi ake silungise la ngoba kungenzeka ukuthi mina ngisayibona ngigugela kuwena noma ngiyibona excuse me, sithola abazukulu sindawonye. Ngingasho ngithi ngike ngazama khona noma ekuzameni kwami ngingacacisanga ukuthi nginey'nsolo noma kukhona engikwaziyo. Kodwa ngikhulumile naye ngambuza futhi ukuthi kungabe kukhona yini omunye umuntu acabanga ukumfaka empilweni yakhe. Uye wathini? Yena ngokwakhe Engakaphenduli nje i-reaction, i-body language, kwenzekeni? Ngokumbuka, ngokumazi kwakho nje uboneni kuyena? ngimbonile nje ewumuntu oqamba amanga. Okay. Because ekuqaleni kwami ngimbuza kube nokulokho ngingabaza nokungingiza, uyabona umuntu uma ezokhuluma ayikhuluma into eqondile. Yabo nje wangabaza like ubuziswa yini, why ubuza? And I was like, cha ngiyabuza nje because ngifuna ukwazi, nanokuthi ngifuna ukwazi ukuthi ikusasa lingiphatheleni, nanokuthi ngifuna ukwazi ukuthi yini oyicabangayo ngami, nanokuthi ucabanga ukuthi ufuna lento yami nawe ihambe ifike kuphi. Kodwa ngabona ukuthi nje hayi ukhona ukushaya amanzi la, because impendulo ebenazo azinginelisanga neze. Awubanga right ngazo. Ukhona yini umuntu osekhaya egcekeni kubo noma azalwa naye okwazi ukuxhumana naye, mhlawumbe niyikhulumele noma mhlawumbe unenamba yakhe ya-WhatsApp noma nisebenzisa ukufonelana nixhumana ngalezo ndlela, into ongekho happy ngayo kwi-relationship yakho, ukwazi ukuxhumana naye lo azalwa naye, khulume nje mhlawumbe okungasiza ndlela thizeni ukuthi akukhulumele naye? Ukhona engikwazi ukukhuluma naye. Ubani? Ubhuti wakhe. Umdala mncane? Omdala. Okay. Ukuthi-ke naye ukukhuluma kwakhe naye, yena uyangilalela uma ngisakhuluma, kodwa ubone ukuthi uma esebuya kumina ngathi usesesayidini kabhuti wakhe. Yes. Ubone ukuthi yonke lento le ubhuti wakhe amtshele yona, uthatha yona kunale ayitshelwe yimina, kuze kube ngathi manje mina into ebengiyikhuluma ibingekho. Asibuyelani kulokhu-ke osuneshow yakho ukuthi kuyenzeka phakathi kwaloyo muntu wesifazane nomuntu wakho. Yini nje ephathekayo othi yabo la ngineshow, ngibona ukuthi ngezwe ukuthi ngasola ukuthi kanjani kanjani kanjani. Uboneni mhlambe WhatsApp noma mhlambe kwama-phone calls mose ubuka i-duration, le namba leyo awuyazi, awunayo wena, unayo wena kuphela, noma mhlambe khona nje kwenzekeni? Into engathi nje ngiqale ngayinothisa ngaye kakhulu ubese nokuthi uma sihleli naye sobabili bese kunama-call angenayo angawabambi, into engajwayelekile. And uma ngimbuza ukuthi why ungayibambi le call, ubani ufonayo, athi hhayi akubalulekile, akuyona into ebalulekile, ngizobuye ngibuyele kuyena. Hawu, okay. So ngabona ukuthi vele kusho ukuthi lento le engiyisolayo iyiyo. Okay. Uke wazama ukungena efonini yakho u-check ukuthi kwenzakalani? Ngike ngazama, but kuney'namba ku-WhatsApp wakhe obonayo ukuthi yabo uzuthi uma u-check-a inamba ku-WhatsApp uyibone mhlampe iphezulu, but ama-chat awekho. Delete yonke into. Ngendlela nje asengakhona, uzothi uyambuza athi nje uyabona nawe akukho lutho. Kwi-gallery uma u-check iy'thombe, ama-video, awuboni lutho la? Angiboni lutho. Yabo nje ngayishiya nami la ngiyithinte ngiyiphethe, angiboni lutho. Uma ngabe ethi usisi-ke njengoba usinikezile inamba kaNtombulo, sixhumanele naye Nkosi yami, simfonelile, uvumile futhi ukufika, ukhona. Kuyikona ukuthi angazi noma wena ukulungele ukuthi ngihambe ngimlande ukuze uzokwazi ukukhuluma naye, but singakafiki kuyena, uma ngabe ethi usisi, yes ngiyathandana naye umuntu wakho and mina ungitshela ukuthi akekho umuntu athandana naye, angikwazi wena, ngazi lutho ngawe. So uma ngabe ethi usisi akazimisele ngokuphuma kwi-relationship, wena uzokhetha ukuhlala ngokwazi ukuthi sekukhona omunye umuntu noma uzokwenza ndlela zonke ukuthi abahlukane wena usale nomuntu wakho? Mina ngokwami Nkosi yami ngizomyeka usisi aqhubeke naye.
because angiyena lo muntu lo othanda uku-understanda, understandeki isidalo. So ngizobayeka beqhubeke, kodwa-ke lokho kudiphende kuyena umfana ukuthi yena ukhetha ukuthi njengoba senilazi iqiniso mina yena ukhetha bani. Mengabe yathi umfana angikhethi wena, senginophathina omusha. Angifuni uqamba amanga, inhliziyo yami izoba buhlungu futhi kuzothatha isikhathi ukuthi kuphole. Kodwa ukunokuthi ngiphile ubuhlungu impilo yami yonke, ngcono umuntu ngimdedele ajabule. Kunokuthi uzibophe ubone ukuthi ejele akuphili kahle. No, ngiyakuzwa. Ngicela ukuvele ngimlande kusisi khona ngizokwazi ukuthi nikhulumisane kahle. Babukele lapha emakhaya la kanjani-ke ama-shows amasha azoqala kungesikhathi singanani. Bafethu ngiyazi kade ngingithembisa. Ngiyaxolisa. Ngiyazi kade ngingithembisa. Kodwa-ke manje kumatasa nalezo zinto lezo kubhizi kuya-edithwa mina ngikuthembisa kona. Khona ama-shows amasha azoqala. So-ke njengoba sike sakhuluma ngama-products amasha angenile eBlack Life Pharmacy, nakanjani nani maniwafuna akhona. Engicela ukugcizelela kabusha engingakushongo ngaphambilini. Khona i-product lapho khona uthola ukuthi umuntu wakini ekhaya lakho la uzalwa khona noma-ke umuntu osemndenini, mhlambe ngingasho kanjalo, ufe ngendlela ongayi-understandanga, mhlambe wafa ngesikhali and ngakamtholi umuntu oyimbangela yokuthi umuntu wasemndenini wakho aze athule ukuthi sekufanele angcwatshwe. Kodwa-ke ikhona i-product esiza ukuthi mengabe ukuthi umuntu wasekhaya lakho ufe ngengozi, nikwazi ukubhila ndlela thizeni umzimba. Mese kuwukuthi ngizonichazela kabanzi yonke into, kodwa le product leyo ikhona, ungayithola ku-062 219 7748. Ngiyazi-ke ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi khona abathunukalayo bekuthi ngithinta le product le, kodwa nanoma ngabe kuthiwa umzimba sewafihla kudala anisakwazi ukuthi niwugumbe, nikakwazi ukuthi nisebenzise le product inisebenzele, ngoba phela umuntu kahle kahle kufanele afe ngesikhali. Okokuqala lokho, umndeni nabangasekho abakwamukeli ukuthi umuntu adlule emhlabeni ngenxa yesikhali. Nani niyazi-ke kwaZulu ukuthi nanoma kuthiwa ufe ngengozi noma isikhali, ukangangeni ngaphakathi egcekeni ngoba kusuke kubalekela ukuthi kuzoba khona umkhokha ekhaya, khona nomunye uzolandela uzohamba ngengozi noma isikhali, alindiswe ngaphandle. Noma kuwukuthi mayebuya emakhazeni ufika ngosuku lokuthi fanele ufihle. So zonke lezo zinto lezi mina ngifisa ukwazi ngazo, ningafona ku-062 219 7748. So-ke ngiyacela sisilandele yena siqhubeke kanye nohlelo. Uzobhela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3, uyakushaya athi uhamba namagenge, kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-order sakho namhlanje ku-062 219 7748. Sheshisa, ungasebudlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy, izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke udadewethu ngala nje bevumile ukuthi asijoyine, nginethemba lokuthi nakanjani uzokwazi ukuphendula yonke imibuzo singase sifise ukuthi simbuze yona. So-ke asike size singabe kuzohamba kanjani. Sawubona kunjani? Yebo sisi, ngiyaphila. Inkosi njani? Ngiyaphila wena? Mawuthi nje enkosi kuvele kufika ukuthi ungumXhosa, basho ukuthi ngiyaphila khonto kunjani? NgingumXhosa sisi. Ubuya kuphi? Kukuphi emakhaya? Ngibuya eMthatha. Umthatha, ukhulela khona? Sisi ngikhulele khona. Oh, alright. Uyamazi uMashobana? Ngimazi. Uyaqala nje kumbona? Ewe, ngiyaqala umbona. Oh, alright. Ubhalile kuhlelo elithi umfunani umuntu wami. Akavelanga asuka wabhala. Kunesizathu esibambekayo esiphathekayo sokuthi azagcina ebhalile, and into angekho right ngayo kwi-relationship yakhe
nakanjani ifaka wena. So ingakho sicela usondele ukuze sizokwazi ukuthi sikhulumisane kahle, sibonana nje ngale kukhulume engcingweni. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini afisa ukuyisho kuwena. Okay, ayinkinga. Ngiyabonga, ngicela ukhulumisane naye. Sawubona sisi. Yebo. Ngikubize la namhlanje ngoba kunento engifisa ukuthi ngikhulume nawe ebaluleke kakhulu. Imayelana nobaba wengane yami. Ngifisa ukwazi ukuthi umazela kephi uPhumlani and ekumazini kwakho yini enihlanganisayo naye. uPhumlani lo indoda yami. Unendoda ekuthiwa uPhumlani? Sisi, indoda yami. Alright. Okay, ngiyakuzwa-ke. Ngicela ukubuza mhlawumbe ukuthi ngiqale nini ukuthandana naye. Saqala ngo-2023. Ngiqala ukufika lapha eThekwini. Okay. Wathi mayethandana nawe wathi nje yena akanantombi wena wafica indoda wayikholwa futhi mawuyitha inantombi. Wasithandana naye. Ndafika wangixelela uba wahlukana no-baby mama unomntwana. Kodwa wangixelela uba akasajuli no-baby mama wakhe. Saqhuba nangoku futhi kusemnandi nje futhi andikanothisi into uba khona intombazana ke futhi. Okay sisi ngiyakuzwa ukushoyo kodwa-ke ngifuna ukukutshela khona ukuthi lowo muntu wakho unamanga. Mina naye sisajolana namhlanje. Ayibo, ubuphi wena lonke ixesha ngoba anizange nje ndive futhi zange ndimve naxa ekufonela ke. Angithi ngiyasho ukuthi kushuthi umuntu wakho uqambela amanga. Ikuphi ongakuzwa-ke lapho? Ngoba phela ngiyakuchazela ukuthi mina lo muntu asikaze sihlukane naye sisukela emakhaya. Besithandana naye. Size sifike la eThekwini besithandana naye. Ke njengoba usho njalo uba benithandana kutheni ebezokuphika kuma ngathi uba uthandana cause mina wangixelela uba akanamuntu. Angazi phela angazi. Mhlawumbe angazi akakubonanga kubalekile ukuthi ukwazi wena lokho. Akangibonanga kubalekile. Impela. Usho uthini ke ngoxa usitsho njalo? Angazi phela wena wazi indoda yakho. Angithi wena uthi indoda yakho. Indoda yami. Eyami futhi. Wena-ke usuka la usuka khona ngakini uzofika ucansi khona indoda ozoyifica eThekwini ingenayo umuntu. Akhona bengazi uqala ngaye mos bakhona abantu abangazinaki izinto and mina wangixelela besando kuhlukana nomama womntwana akabi nayo intombazana. So kwakumele ndenze njani ke ndingamkholwa. Okay sengiyakutshela-ke manje mina ngikhona njengoma wengane yakhe. So ngicela ukuthi uhlukane phansi nobaba wengane yakhe. Hey! Ntombi yima. Akukuhlekisayo-ke bengisakhulumile. Yazi ngixawa ntoni? Ngixawa leni uba uzoduba nesibindi. Senje uba isibindi esobe ungixelela okaka ungixela yona mina. Ungubani wena? Nditsho uba uzongixelela ekaka ungixela unbize uzongixelela ekaka ungixela yona apha. Sisi ngikhuluma ngendoda yami la uyangezwa ekabani eyami. Ayo yami na. Eyami. Ayo yami na. Ngakini wena. Ndiyabuza. Ayengekho ngakini amadoda wena. Ingoba ndiwafunda ufanele ndifumane. Ufuna le yami. Eyakho nawe? Eyami sikhuluma ngeyami. Ngikhuluma eyami. Eyami. Ngeke mina uzungezela ngithi mina uzohlukana naye ngekhaya futhi. Angikuthi njengabuza uthi guys fuba unginogayo uthi guys fuba ucabuzwa ngoba wengane yami wena wakho namadoda ngani. Kwenze njani uhamba ufuna amadoda bani? Watshela wena ukuthi wangishiya. Watshela wena ukuthi wangishiya. Awukho umenzi wehlisa. Watshela wena ukuthi wangishiya. Hlisa umoya. Ngeke undenze lutho. Ngeke undenze into. Ngeke ngikwenze lutho makonze njani? Ngoza la wena. Yes. Ngeke ngikwenze lutho makonze njani? Ngeke undenze into nje. Ngoba indoda eyami. Woza la phela. Woza. Ungubani wena? Unje. Woza phela mina. Unje uceba wena ungayeki ungandenza indoda yami. Unje. Yena ubona ukuthi ungcono ngaye wena. Ungcono ngani? Ngingcono kabi mina ngawe. Ngani sisi? Ngingcono kabi. Uzibona ungcono ngani? Wena unje. Uzongixelela wena. Yini ikhonto funa ikansi? Ikhonto ngizoyenza ikhonto. Ntombi ngomba ngakunyisa sana. No ngeke uzungilokotha. Ngakunyisa. Ngeke uzungilokotha. Hayi ndakunyisa plus no pedo bakho. Ungangiqheli kake.
Ngiyakutshela ngithi hlukana nento Ayikho kwale kakungixela yona. Uzohlukana naye. Anzuyenza. Uzohlukana naye. Hayibo. Hey, hayi ndavela kha. Ngicela simfoneleni ukuze sobe neshow. Ukusazi ukuthi kwenzakalani ngaye ngosisi wasemthatha. Siyacela. Ngiyacela nisifonisele mina. Hello, kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Hawu, ukhuluma noSitofuza Dlanga Malezulu from Black Life TV. Bengithi ngifonela uPhumlani. Ngakhona ukukhuluma excuse me. Ngakhona ukukhuluma naye. Usaphumile usayothenga ezitolo. Ngifonishe la. Ngikhuluma nobani mina? Ukhuluma nentombi yakho Phumlani. Oh, okay. Umvakashelile? Yeah. Oh, alright. Hayi, kulungile ngaye. Ngizobe ngimfonela ngiyabonga ngakho. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Angazi-ke waye ngibanje kwecika ngaka. Ithini into-ke? Nizwelile nani bengabekanga endlebeni? Bengifaka ku-loudspeaker. Phumlani la ikhona right now uvakashelwe intombi yakhe enye yazo, or should I say ekhona vele angazi. Then kube khona umuntu onibizela uzonibukanisa abantu unibizela omunye umuntu ojolayo kwelinye icala. Ntombazana wathula. Thuleleni wasiwaqhaga amehlo ngathi impuko sokungqoya. Intoni unibizelana mos njonjonga abantu naye indoda iyafeba ngapha. Naye indoda iyafeba ngapha. Wena bengafeba. Ngiyathandana nasi yemosi. Kawu ngithethela lalela la wena. Ungangiqhela kubi. Lalela la. Yabo lento ekwatisayo uxoxa nendoda yakho. Ungandinyeli. Uyangizwa? Ungandinyeli. Angikunyeli. Ungandinyeli. Ungandinyeli. Angikunyeli. Hey, naku ngizoqhola umnqondo kaShaka wafe ice cream. Wakhalweza ukuyeke icela. Sondinyela mfundo wakho sondinyela mfundo kanja. Nakunyisa unye mnqondo wakho. Khala umnqondo. Ngihambe nizoneka ogqibanisa sibukanisa nge-TV mnqondo enja. Sondinyela uzonibukanisa nabantu apha. Uzonibukanisa nabantu apha ngendoda efebayo engakwazi uzibamba. Manje ukhalela. Usokalezwe uzonibambisa ngesokalezwe usendelezwe lapha mina. Uzongiqhela kakubi. Iphethe lakho nawe yafeba uzothethe lapha nawe indoda yafeba. Nawe liphethe. Nansi indoda yafeba lapha. Okay iyafeba nawe wena usuzubuhlungu. Ukhaliswa yini? Kakunibizele yona. Wena bayakuthanda ukhaliswa yini mama? Ubunibizele kakunibizela yona lapha. Ukhaliswa yini mama? Ngiyakhala mina. Ngiyakhala. Anikazi ukhala mina sisi. Ayikazalwa enoze ndiyikhale ngempela. Serious ndiyakuxelela soze ayikazalwa enoze endiyikhalela indoda. Into izoma kanjani sithi uPhumlani la ikhona nomunye manje ngicela ukuzwa ngawe mashobana ithini into search for uPhumlani onomunye umuntu njengamanje nangu sisinaye ngala naye uthi uthanda noPhumlani so ngiyaxolisa bafethu ngiyafa ikwici so izothini into Ngelami side mina ngiphoxekile kakhulu. Usathi usabhekene ngisathi yes. Kuyabajikijiki sekuvele omunye. Okucacayo ukuthi kushuthi uPhumlani angimazi. So ke lesikhathi bengijethi ngiyamazi kodwa awumazi. Angimazi. Uthini ke ngezifo? Ucabanga wafika kuphi ngezifo? Mekuthi unabantu abaningi empelweni yakhe. Ngoba phela wena bewazosisa yedwa kuyabajikijiki sebebaningi sekhona umunye so ufila kanjani niyayivikela kodwa le cha bengayivikeli ne besingayivikeli because bengazi ukuthi umuntu wami ngithandana naye yedwa futhi ke nesekutholeni kwami ukuthi uyangijolela bengazi umuntu oyedwa okay njoba sengifika sengithola lezi zinto lezi angazi ukuthi ngithini. Usayimisela kodwa ke ngokuhlala kubudlelwane bakho. Eqinisweni cha kubhlungu kodwa khona kodwa angiboni ukuthi ngizokwazi ukuqhubeka ngibelana nayo yonke lento. Ngiyamkhulula nje. Okay. Sekukuyena ukuthi yena ufunani.
Ngicela ukwazi sisi ukuthi uzimisela ngokuqhubeka ne-relationship yakho noPhumlani noma ukhetha ukunqamula? Hhayi, ngizoqhubeka. Ngeke ngiphunyiswe ngabanye abantu. Okay. Ngeke ngiphunyiswe ngabanye abantu i-relationship yami. Yami i-relationship ngizoyilwela noma kanjani ngizoyilwela qha. Ngeke ngiphunyiswe ngabanye abantu mina engingabazi abaqhamuke nje ngoku. Niyazivikela nina? Asisivikeli because ndamxelela kakuhle uba nditya amapilisi. Sure. Okay. Ngiyezwa. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho sinikeze sona. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungihloniphe. Ugcine ngokufika. Thank you very much. Mbuka lapha ekhaya nizibonelile nanokuthi kuhamba kanjani. And nginamahloni kakhulu. But iyona into esibhekene nayo le sithathe sizama ukufonela uPhumlani yaphendula umuntu wakhe. And kuningi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ningathela kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.